Inhliziyo yayazi indlela part 6. Wabe sewela umgwaqo-ke wehla waze wayongena kuleso sitolo. Wakhuluma kahle neNdiya, lamnika izicathulo, wakhokha wahamba. Uhamba manje useyehla ubheke ezansi esitobhini esemgwaqeni oRetief. Useyogibela ukuze ahambe aye kubo. La Mgungundlovu umlungisi uhlala elokishini laseMbali. Wehla nje-ke ebheke emabhasini ucabanga le ndaba kaNokuthula. Wafika esitobhini samabhasi wathola ukuthi leli elimile libheke eMbali seligcwele. Angene emgqeni emva kwabanye alindele elilandelayo. Laze lamthatha-ke ibhasi lapho nabanye. Labasusa lababhekisa eMbali. La ebhasini umlungisi usecabanga inkulumo yakhe noNokuthula. Yena uNokuthula unomoya ophansi kodwa unolaka. Angacabanga umlungisi akuxoshwe ukuthi lolu laka lwakhe uNokuthula veliveza kuyena ngoba engamthandi. Enqaba ukwamukela ukuthi uNokuthula akamthandi. Asitshela ukuthi bekufanele vele alikhombise lolu laka uNokuthula. Ngeke yathi intombazane imangaliswa yilokhu akade kusho bese lokhu itshengisa umusa bekufanele iveze ulaka. Akekho mhlawumbe ongamphikisa umlungisi lokho, kodwa phela uthanda libuni. Uthe selapho nemicabango kwafika kuyena ukuthi kazi useyoze ambo abonakala ekhamisa umlungisi evula umlomo kakhulu. Waphimisa izwi wathi, "Hawu, lelo zwi laphuma ngendlela ephansi, indlela ebuhlungu." Labo abalizwa lelo zwi ebhasini bambheka umlungisi, bambuka bamgqolozela, babona ubuso bomfana bushintsha. Wahwaqa umlungisi, wajabha, wamubi. Abanye babembuka ababenozwelo bezwa nabo ukuthi kuba buhlungu ezinhlizweni zabo, kepha babengenakumbuza lo mfana ukuthi udliwa yini, ukuthi yini sekwenze njani. Basale sebefela ngaphakathi nje, bambuka umfana odabukile esebambelele esihlathini. Kwabacacela nokho ukuthi kukhona okuthile akukhumbulile okumphatha kabi. Lokho kwabonala ngendlela okwenzeka ngayo lokhu abakubonile. Yahamba ibhasi yaze yangena eMbali, umlungisi engaphindanga wathi vu. Ithe nje ukuba ime esitobhini sokuqala eMbali, umlungisi watatazela ephuthuma ejahe uyokwehla. Washo ukuthi usukume kamuva futhi ibhasi igcwele, yaze yasuka ingehlanga. Abanye abantu ababedudulekile bayakhononda, bethi kodwa lo mfana ubadudulelana. Akangabanaki umlungisi. Laba ababembonile futhi bemzwile balisa abamangalanga, kepha baba nozwelo. Abanye balangazelela kakhulu ukwazi ukuthi engabe kwenze njani, kepha babengenakwazi. Wehla umlungisi esitobhini esilandelayo. Uthe lapho esehlile wasethatha ibhasi laliphindela edolobheni. Uma efika edolobheni umlungisi ufika wehla kulesi sitobhi esingenhla, hhayi uRetief, abehle kusona ekuqaleni. Wabe sexhuma umgwaqo akhuphuke ngawo ngesikhathi ehamba noNokuthula. Wakhuphuka waya ngalapho uNokuthula eshone ngakhona. Wayehamba eqalaza waze wafika phezulu esitobhini. Lapho efika esitobhini afika aqalaze nakhona, aqalaze. La esitobhini kuyagcwala ngalesi sikhathi sephasika, kwazise abantu abaningi basuke bephuma izindlela ezahlukahlukene. Athi lapho esaqalaza kuzwakala umsindo embobheni umemezela uthi isitimela esiyatheni sesiyaphuma. Kube khona abathile ababonakala betatazela beyongena kuso leso sitimela. Amehlo kamlungisi ahlale kulapho. Umlungisi abonakala ekhamisa futhi njengoba enzile ebhasini, kodwa ngalesi sikhathi akasho lutho. Wavele wacobeka, wasibuka isitimela esasisukile, esibuka endaweni eyodwa, emnyango othile, saze sawusithela. Uthena lapho sesisithele wabuka umlungisi, wabuka lapho shone khona. Kube sengathi kukhona amazwi azowaphimisa, mhlawumbe nje athi, "Hawu," akaze asho. Wabheka phansi, wahamba waphindela emumva ebhocobela. Phela umlungisi wayekhohlwe ukubuza kuNokuthula ukuthi uze abe lapha nje ubekwa yini, nokuthi bengabonana kuphi ngokulandelayo. Wayekhohlwe nakubuza ukuthi kukuphi kubo. Yebo, babefunda ndawonye bona eShowe, kodwa wayengalazi kubo, wayengazi ukuthi uhlala kuphi. Nakho umbonile manje ekumthungatheni kwakhe, wambona egibela isitimela esibheke eThekwini. Kungabe uhlala eThekwini? Acabange ethi, ucabanga konke nje lokho manje uyahamba. Uhamba kancane uphindela esitobhini samabhasi, usebheke khona eMbali. Alibone iTheku, uyawazi amalokishi akhona ahlala abantu, kodwa akawazi wonke. Acabanga lawa awaziyo, awabone ukuthi ami kanjani, abone imizi yakhona, abone imigwaqo yakhona, akhumbule imizi emihle, abone uNokuthula engena kowodwa kuye. Acabange umndeni wakubo kaNokuthula, ngabantu abanjani. uNokuthula umbone ngesiyona le ntombazane akade emlindele ukuba abe yona. Bephakeme enokuziqhenya futhi emuhle kakhulu. Kusho ukuthi nabantu bakubo banjalo, baphakeme, banokuziqhenya futhi bahle. Acabanga leyo ngayo-ke uqobo. Uzokwazi nje ukumthola umuntu walolu hlobo? Yebo uzokwazi, kepha uzomtholaphi? Wabuya umbuzo omdala kumlungisi. Wayemlahlekela uNokuthula. Uzomtholaphi? Usizi bathathelwa abangaphezu kwalolo ake abanalo ngaphambilini. Kwathi akakhale imizi inyembezi. Hleze ukuphuma kwezinyembezi kwakuyophuma nobuhlungu obungaphakathi kuyo. Zaphuma izinyembezi, kepha kuphuma ngobuhlungu. Nokho kwathi lapho esefikile kubo, lambuyela ithemba lokuthi wayezohlangana noNokuthula.